Emsakazweni komabona kude mina obukwayo kukona konke lokho engikwenzayo angikhohlwa le ndoda yangidalayo ngoba konke kunjena nje kungenxa yayo. Naso-ke isifundo samahhala ngilaleleni. uNkulunkulu lo makahlonishweni. Uma ningazi nakho mina ngikhona ngibuzeni. Nansi indatshana encane. Ngami ngizihambela emgaqweni. Ngabona ubuso bami ezidokeni emaphepheni ngokuthuka. Kazi ngenzeni? Ngithenga iphephandaba nje uvalo lungihlezi entanyeni ngilibambe ngiphenyaphenya. Hayi kude la ngasekuqaleni ngifunde. Lo uMinenhle Mthembu wazalelwa eMandeni khona le emaphandleni wasekhuliselwe ebandleni likaKristu. Inhlonipho wayincelemeleni wakhula naye ozongena naye esikoleni. Yaba amaphuthu wenzile ebusheni kodwa naye ungumuntu makaxolelweni. Kuloko akuhle akwenzayo kukhona asifundeni phela ngusaziwayo. Owaziwayo. Owaziwayo. Izingcingo zingena ngapha nangapha uthaphuthaphu noma ngisase. Ababhali, abahleli nabasakazi. Namhlanje ke ngisemsakazweni ngilalela umhlaba ngiphenduphendulana nemibuzo. Mina ngihlala usitshele wenza ngani? Ngakhuleka, ngalalela, ngase ngihlala ethembeni. Ayikona kwakusebenzela nathi siyabona, usemoyeni sabona. Abalandeli bami bayafona. Mina enhle ngiqhawe siyabonga. Nami lokho ngishilo ngibonga, nginconcoza, ngibapha amagama amahle ngibaqinisa ngincokola ngoba ngusaziwayo. Owaziwayo. Namhlanje ke ngimabona kude. Ngibona abakude, ngizizwa ngimkhulu, ngizizwa ngimude, ngithatha iscript ngifunda, ngithule ngijule. Light, camera, action. Ngiyabingelela mphini namukele ohlelweni lwengayizivele. Igama lami kuMinenhle ngokaMthembu bayangazi vele. Ohlelweni noma usibheka kakhulu uNkulunkulu ngibamba iphepha ngiphenye. Mangabe ufuna ukuba ingxenye lolu hlelo yokwazi noma elikwenze. Inombolo ikhona lapho, wena hlala kanjalo. Musuku yendawo. I'll be right back right after this cut. Kwaze kwamnandi usaziwa. Le nkonzo ngibhalele laba abanamaphupho abafuna le nkonzo ngibhalele laba abanamaphupho kubo osaziwayo. Ngabe ufuna ukuba umculi okanye umbhali kwezamafilimu okanye umdlali noma ke mawuthola ithuba ube usaziwayo.